Hawu, bengithi izolo nje esikhulumile sazwana ukuthi Jabulani nithola iwini, imali, ikhozini, ipholo, amavoti amaningi 976,000. Kubuya ngathi kodwa manje akwanele kahle ngoba ukhuzana ngale kumhlobo wenene khona kutholile manje ngokuthi-ke nilento eniyiyona angeke nisashintsha. Red Nation hayi amanye wenu ngeke sashintsha futhi waba nebhadi mthandeni ukulandela abantu abanjengani. Senenza into enikude kuwe, seniya kwi-page lomhlobo wenene manje. Niyokhuluma niyothetha isiXhosa manje. Seniyasazi isiXhosa. Nathi ukhozi sele right, usibonga ingcobo usebenzile. Sele right ukhozi. Yini? Yazi amavoti lapho umhlobo wenene wafika ngisho ku-60,000. Number 1 akawutholanga ngisho 60,000. So yini inkinga? Nishaye 976,000. Akwenele lokho nivote kangaka bafowethu. Ngeke. Kahleni. Usona ukuba nenhliziyo ezimbi bafowethu. Vumani. Khuzani bengekho ku-top 10 Ukhozi FM. Bekukhona nina nabanye abafowethu nodade wethu navota nawina futhi nawina amalengiso. Jabulelani iwini enhle. Niqhubeke nempilo. Lento ubugovu lo enseniyibo senifuna ukuyolawula ngalo kumhlobo wenene izoshintshana. Angeke ishintshe lutho. Ukhuzana uwinile. Abantu be-celebrate lokho, kujatshulelwa lokho. So where is the issue there? Angiyiboni inkinga. Angeke nicontrol yonke into okukhulekana. Angeke nimlawule ukhuzana. Lokho kumele nikwazi. Bengithi manje senakubamba lokho, senakufunda niyakwamukela. Leza ama-comment lokho niwabhala nicabanga ukuthi mhlawumbe nikhona uzowafunda abe nendaba nawo. Siyazi ukuthi abantu ababulala umculo ubani. Abantu abaphusha inzondo kumaskani. Siyazi ukuthi ubani abantu ababangela ukhuzana ukuthi kube ngathi lento ayiyona kubantu. Yinina siyazi. Aniphela umoya. Niyiphele endlebeni into nayilandelela niyipress iziphila into ibe yiyo niyipressa into engekho iziyemukeleke nize niyiphasise nini nivumelane nodwa ithi iqiniso vele ubani ukuthi nibe nibhede nikhommente engekho akujabuleki kahle benithi kuzondiza ukubongela ukuthi hayi ubani uhambe phambili niyabona ukuthi akucelebrate kahle. Khuzana uwine kanjani ngale? Sawuthi niyacabanga uwinile nangale uzolokho naye echome. Akachome. Ujabule ukuthi uwinile nje kuphela. Futhi akabali umuntu. Nina nishiswa yini? Khuzani qhawe lenu angeke limenze lutho. Khuzani uhlala elihlule. Into leyo kumele niqale nje niphile nje niqhubeke nayo nikwazi ukuthi hayi qhawe lenu liza ngemuva. The more futhi lenza indlela enza ngayo ukhuzana vele enza ezinye izinto. Iwe ukhuzana talented ngakhona talent lakhe limkhulumela kodwa akasazi nanenza umdlalo obeni ninjalo nje sidala ayikho into yokwenziwa nidaliwe nani nifuzile phela umuntu onleader naye wenza noma yini nani nibone lapho ukuthi ku right senze kanje nangu baba osiholayo naye ekhaya wenza lento ayenza hayi polisani imoya xosana inhliziyo akukho nizokwenza bafowethu. Akukho nizokushintsha ama-comment nama-video nihlale wenza awasasebenzi kanitshela sidiye ukuthi i-album akhuzana izobolisa wayo yonke into ephumile ibolisa wayeshiphi zabahlazi ngathi abagcwele intuthu ney'ngubo ekhanda ukubolisa yonke loo nto leyo. So nje nina xolisana umoya nje niyiqhole iy'mpilo zenu ni-celebrate nodwa because akekho oninakayo ukuthi ni-celebrate kanjani kodwa hayi akusiyo lapho kumhlobo wenene siyobhala khona ngoba thina siyalawula sazi ukuthi ayikho into yoba ngani kuphela ayikho aniphili nodwa ipeace anisoze nayithola sekukhona ukhuzana usazokwenza izinto ezinkulu cabanga ukhuzana kumhlobo wenene kodwa yini enihlukumezekile so nje iyekeni lento lo mono ninawo uyekeni phumani ku